Manje nina njengegelekedwa lezi. Ihlokuthatha imoto masenishiya umphefumulo wandodana. Noma vele bekunenhloso yokuthi nimbulale. Ade ikhona leyo nhloso. Isizathu siyini? Engakusho nje ukuthi ubanele walo. Vele walwa. Undele bengelona igwala njengawe. Uyazi ukuthi wasebenza ngani ntathola le moto? Wendleleni. Akukho wazihlela khona. Ukuthi nje wayesendaweni e-wrong ngesikhathi ese-wrong. Yazi amazwi ngiyashintshela lutho. Kodwa ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa ukuphuca umuntu oyindodana kuwe. Ubhuti. Umshana. Mina ngesenzo sami ngiyobolela la ejele. Unayo ingane? Nedodakazi. Bangase kube khona umuntu obulala indodakazi yakho. Ungamxolela wena. Ngisoze ngaxolela. Uxolo lwakho liphakathi kwakho noNkulunkulu wakho Yesu. Mina ngisoze ngaxolela. Ingane yami nayibulalela imoto. Usengasibindi sokusho ukuthi ingane yami nayibulalela imoto. Ngibhekele bakhuluma nawe wena. Ngibhekele. Hey, nawe. Ngoba umuntu ushawela izinto.